Sanibonani guys, kama ngqobile nginiphathela amazwi la asibongele ndadlaminiza ngomhla ka-24 September. Guys, zibindaba nangoke ubenzeni uphethe ifoni uyalalela phela uNomalanga eshare lapha kuma stories akhe ukuthi sengathi yena benokwenzo sebehlukene. Umane wathi, guys, I'm sorry to let you know that Wenzo and I have broken up. Yo, I know this is a very, very difficult time for us, but I take full responsibility on my part. Yo, guys, ngiyazi ukuthi nginemibuzo eminingi kodwa bengicela nje bandla ukuthi angiphendule kodwa hayi manje. Bengicela nisinikeze nje privacy on this difficult time. Me and Wenzo nje yo kubuhlungu guys, ngilimele. We have broken up. Yo, wayeseshile ke umam Mavis ukuthi intsha namhlanje sengathi ayiphethe nezi kahle. Kungani kuzomela utshela izwe lonke ukuthi usuyahlukana nomathandana wakho? Ayi, wangenelela noNeli wathi kwaze kabuhlungu kodwa aqhubeke umam Mavis wathi kuba njalo ke momqambe manga uyakuvuna ukutshalile. Lapho kuwenzeni umane waeda ke uvo lokugcina wathi nje yena uyajabula nje kakhulu ukuthi uNomalanga kasisiyena uSqueezer wakhe. Kusanjalo ke guys, kumane nje kwavela uWenzo ehleli kusofa ebheke phezulu ku-ceiling board, ubona nje ukuthi ubhuti hayi uyahlanganisa uyathatha uyabeka kunzima na empilweni yakhe. Kumane kwangqongqoza umuntu esicabheni kusanjalo wathi, Vusi ngicela ungeke, Vusi ngeke ngisacela ukuba ngedwa. Wamane wathi, uSibongile, imini uSibongile? Wathi Sibongile. Wabesukuma kusofa njengenhlamvu wavula isicaba wathi, Sibongile ubekwa yini la? Lapho uSibongile ubekade phethe nje into ngo-paper bag. Wathi, hawu, yena into ibuza umuntu lo omngane wakho kade wamgcina? Wathi, hayi akunjalo. Wathi, hayi, kanti ngingajika ngiphinde emuva kodwa wazi ukuthi ngihamba nalokho engikuphethe. Wabevula phakathi ku-paper bag wakhipha isikhafutinyana nje sincane wasinika uWenzo. uWenzo wazivula isikhafutini methi uyabheka, hayibo, ufish guys ne-rice. Lokhu kudla impela amnikeza kona ngesikhathi beqala ukubonana. Guys, ngathi khona impela okushaya amanzi ke manje, khona okusezoshaya amanzi ke manje. Umane uWenzo wathi, ufish, wathi uSibongile, angithi wena ufuna ngibe la nginikeze ukudla kwami ngihambe nakho? Umane wamoyizela uWenzo. Guys, hayi, sengathi impela ke sesiqala ipage elisha. Siqala ipage elisha ke manje kuSibongile noKwenzo. Sithemba ukuthi ke this time ayikho umuntu wesithathu uzofika abaphazamisi. Aphela lapho ke guys, amazwibela namhlanje ngakhohle ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.